Izakhamuzi zaseNanda entshonalanga yeTheku zithi-ke zisahlala ngokwesaba ngenxa yobugebengu obuqhubekayo. Le ndawo idume kakhulu ngezinga eliphezulu lobugebengu, kanti-ke kunemibiko yokuthi isiphenduke indawo yokucasha izigebengu. Indawo yaseNanda ihlonzwa njengenye izindawo ezihamba phambili ngobugebengu ezweni. Ihlaselwe kakhulu ubugebengu obunodlame, ukubulawa kwabantu nezigameko zodlame lwezobulili, udlame lwamaqembu emgulukudu kanye nobunye ubugebengu. Izinhlaka zokuphepha komphakathi zithi impi yokulwisana nobugebengu ngeke inqotshwe ngamaphoyisa kuphela. Indawo zakoNanda oMashu ziyoqhubeka zibe inkinga ngoba ziyindawo ekufuna siqale sidile nento ekuthiwa environmental design, ukulungisa isimo sokuhlala. Sike sakhuluma-ke izolo kwi-cabinet lehola sino-provincial commissioner no-MEC ukuthi bangasilekelela kanjani nomeya ukuqinisekisa ukuthi ey'ndaweni zabo indawo enjengemjondolo ayikwazi ukususuza amaphoyisa ezokwazi ukungena, ukuvuleka kwemigwaqo, ukukhuphula i-reaction time ukuze amaphoyisa ekwazi ukufika ngesikhathi efike kahle. Lokho kurelaye kakhulu ku-provincial government nakuhulumeni wasekhaya. Ubugebengu obuqhubeka eNanda bubulala umlando omuhle ngale ndawo, kanti nokungabonakali kwamaphoyisa kunomthelele ekwandeni kobugebengu. INanda ngoba siyazi ukuthi-ke igama lalo kunabaholi abaningi abaqhamuka la eNanda, heritage site akhona ekuhlaleni. So kuba nzima ukuthi-ke abantu be-investe, esingakusho nje nathi njengoba sikhona sibona ngomphakathi, kuba nzima kubuhlungu ukuthi kube khona-ke iy'ndawo la khona ecasha khona abantu abangenzi kahle-ke ekuhlaleni. Umphakathi unxuswe ukuba uqhubeke nokusebenzisana namaphoyisa ngokubika ngezenzo zobugebengu ukunciphisa izinga lobugebengu ezindaweni ezahlukene KwaZulu-Natal.